Sizokwakhela lento kahle. Sizokwakhela lento kahle. Into engiyifuna ngifuna inanzi yembuzi. Angizwa ukuthi ngithini? Ngifuna umhlwehlwe wembuzi. Ungacabanga ngenye into. Ngifuna ikhanda lembuzi. Ngifuna zonke lezo zinto lezo. Le mbuzi ngizoyikhamisisa bese ngiyifaka imali phakathi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Bese ngiyigqiba, ngifuna ukuyigqiba ethuneni. But ithuna kufuna kube lomlungu. Bese ngifaka iqanda lenkukhu la. Bese leqanda ufuna lifakwe nomuthi phakathi. Ngiyangizwa ukuthi ngithini kwena. Umuthi ozifuna ufake phakathi lo muthi siubiza ukuthi umvuko. Umoyo. Umnyukulumbe lo phatha amashangana. Bese kuzoba umuthi ekuthiwa isipoko. Lo mithi ke yawu4 siyayithatha ke siyifake leqandeni phakathi. Bese ngesikhathi seligqibile ikhanda leli bese sifake naleqanda bese siyakhuluma ke manje ukuthi sisiphethe njalo lesikhwama hayi ukuthi sisiphethe lesikhwama sesiyakhuluma ukuthi njengamanje sesenza umsebenzi ukuthi nokuthi. Uma siqeda lapho sesithi wena kusukela manje hamba usithengele ingidi, hamba usithengele ushukela omhlophe uashona hamba usithengele isinkwa strictly esi brown.